Nina bakambombosho omnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu siyakhuleka. Nazo kwezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kuzoshiyana ukwenza kolokuchibiyela Kwanongoma.Uxhaso kolobulawe Isichotho EMPANGENI kanti APF ingenelela kolwaseZimbabwe. Sanemukelene nebesilo kwindaba zethu ze1KZNTV. Kakazi ukuthi yozala nkomono kuukhetho lokuchibiyela lokwati 11 Kwanongoma enyakatho nelekamthaniya njengoba kunamaqembu ayisikhombisa agaqela ukunqoba lewadi. Lolu ukhetho luza ngemuva kokwesulwa kwekhansela le-IFP elabelinqobe kokhethweni lwangolwezi ngonyaka ka-2021. Elinye ke lamaqembu elingenele lolu ukhetho kubalwa ke ne-Action SA ongokokuqala ngqa kuba kingenele ukhetho lokuchibiyela KwaZulu-Natal. Ibhekwe ngamehla bomvu imiphumela yokhetho lokuchibiyela olukwati 11 Kwanongoma njengoba amaqembu ayisikhombisa edlana imlala kulolu khetho. Umengameli we-Action SA uHerman Mashaba nokuqala ngqa ingenele ukhetho lokuchibiyela kwelikamthaniya uthi ukungenelela kwabo lolu khetho kuyingxenye yokulungiselela ukhetho lukazwelonke okubhekwe kulo ngo-2024. So we really feel very positive. It's only a matter of a few hours for us as Action SA to get the results. But whatever results we are going to receive, one thing we can assure South Africans, we are going to demonstrate to them that come 2024, Action SA is not a party to be ignored. Unkokhelo Msomo okhulumela iNFP kule wadi uthi ke beyiqembu bakhethe ukuvotela ikhansela elizimele ngoba umkhankaso walo ufana ncamashi noweqembu le-NFP. Ilungelo la wonke ke umuntu eNingizimu Afrika ukuthi kumele abe nalo ilungelo lokuthi avote. So nabahlali abayi-NFP abala kwa-Ward 11 eNgolotshe nala emasokaneni nazonke nje indawo ezikhona la kuma-videos akhona. I-NFP ibe isithatha ke isinqumo sokuthi abavotele i-independent as a declaration ke eyenziwe ubuholi bakwaNongoma ngaphansi kahlalo undabandaba. Usilindile Mkhize we-ANC uthi bazoqinisekisa ukwenza impilo yabantu ibe ngcono kule wadi uma kwenzeka behlabana okhethweni. ANC uma ngabethatha sizokwenza impilo zabantu zibe ngcono. Thembisa ukuthi kulomphakathi uma ngabe uANC ethatha uMamkhumalo okuyena njengomuntu wesifazane siyaqinisekisa futhi ukuthi kube yibona abantu besifazane ababasemathubeni. Ujabu Mlojo omele i-EFF ku-Ward 11 uthi ke isifiso sabo ukuba nekhansela elizobamela kule wadi ukuze bezothuthukisa umphakathi. Uma si-EFF siyafisa ukuthuthukisa umphakathi ngendlela zokuthi ngoba sekwaba khona amaqembu nje kube khona indlela zokuthi sikwazi ukuthi masikhalaza ngamanzi ngumgwaqo yamathuba omsebenzi. Siyafisa ukuthi ngoba silapha nje nathi siyi-EFF sikhulise indaba iqembu le-EFF sithole nathi ukuthi sibe nekhansela lethu la kwa emasokaneni. Kanti ke uPhiwa Mpanza we-IFP uzwakalisa okukhulu ukuzethemba njengoba yetha kangabazi ukuthi yibo abazodla umhlanganiso kule wadi. Okuyikhona ke esikulindele lapha uyabona nje nawe umsakazi lapho ukuthi iyiphi team ewinayo la. Umuntu uthatha uthubuka ematafuleni onke uyabona ukuthi vele kahle kahle iqembu lenkatha la line support enkulu kakhulu kulomphakathi wala. Nesithemba ukuthi vese egcineni kosuku imphumela ezophuma la izofuna thina njengeqembu lenkatha. Kuzokhumbuleka ukuthi ke lolu khetho lubanjwa nje kulandela ukwesula kaSiphamandla Ntshangase owabe yikhansela le-IFP. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kumqondisi Myeni Kwanongoma. Imiyaka kamasipala umhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi uhambela umndeni kaPatrick Khumbane oGobandlovu ngasesikhaleni oye wadlula ke emhlabeni kade edilikelwa udonga lwesakhiwo esiseduzane nenxangathelo ezitolo e-5 Mall eMpangeni. Lesi sigameko senzeke ngomsombuluko ntambama ngenkathi ke kuhlasela Isichotho esibuye sacekela phansi nezakhiwo. uNgwezi uthi bekumasipala omhlathuze bazibophezela ukulekelela lo mndeni ukuze ukwazi ukufihla ngesizotha. Imeya kamasipala omhlathuze enyakatho nelekamthaniya uXolani Ngwezi kanye namakhansela alomasipala abhonge emswaneni emndenini kaPatrick Khumbane waseGobandlovu oshoneke edilikelwa ubonda endaweni abasebenza kuyo okuyi-warehouse ese-5 Malls eMpangeni. Kumsombuluko kade kunesiphepho. Lapha emndenini wakwaKhumbane ukuzodlulisa amazwi enduduzo emva kwesigameko esehle
esayithini lapha e5 ways la khona ubaba wala ekhaya olinyazwa khona udonga ngesikhathi kuqala isiphepho. Konke ke sikubeka kumdali ngoba uNkulunkulu lithi izwi lenkosi umnikazi wendoduze epheleleyo. uNgwezi uthi ke bazimisela ukulekelela lo mndeni ukuqhuba amalungiselelo omngcwabo. Sizobona ke njengomkhandlu uma sebesithintile ukuthi nakho abangafisa silekelele ngakho ukukwazi ukuthi bafihle isihlobo sabo ngesithunzi. Sizozwa ke ngabo ngoba nabo bengakahlangani ngokutheni. Sifisela kakhulukazi nalaba abalimele khona kwisite abaseyibhedlela njengamanje ukuthi balulame ngokusheshsha. Nokuthi ke lesi simo sehlile asilimazanga kuphela umphefumulo kaMnumzane uKhumbane kodwa silimaze impahla eningi imizi yabantu okwamanje enginayo ilesiya ingaphezulu ka20 imizi la ukuhambe khona uphahla noma nje okubhidlike yonke into kufanele nje kuqalwe phansi. Kuzokhumbuleka ukuthi lesi sigameko senzeke ngosuku langomsombuluko ngenxa yeziphepho uwodwa kumphefumulo odlulile kulesi sigameko kwathi ke ababili balimala okuyimanje ke basathola ukwelashwa esibhedlela saseNgwelezane. Lezi izindaba z1KZNTV mina nginguSamkeliso Nqulunga ngibeka ngisogubandlovu esikhaleni. Umholi weqembu le-African People First Umuzi Hlengwa uthi baseyingxoxweni namaqembu ezopolitiki aseZimbabwe malungana nokuqhuba umkhankaso wabo ukuthi ke kunikeza abantu besizwe sakaMthwakazi kwaBulawayo ubunikazi noma kubuzwe baseNingizimu Afrika kulandela ke igameko zokuhlukunyezwa kwabo kuleli lizwe. Kuthiwa ke bacwasela ukuthi akubona abakhona. uHlengwa usho lokhu kwisithangamisa bezindaba ebesibanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal. Iqembu APA futhi siqalisa umkhankaso ukuthi abantu besigodi umthwakazi eZimbabwe bathola ubuzwe baseNingizimu Afrika ngoba bahambisana nendlela yokubulawa kwabo kulela lizwe. uHlengwa okuyena mholi waleli qembu uthi kumanje bona bakholwa ukuthi abantu basemthwakazi ngabaseNingizimu Afrika ngoba bashiwa umzilikazi kulela lizwe ngesikhathi sezimpi. Laba ke abawumthwakazi manje abaseZimbabwe yibo ke labesikhuluma ngabo thina because bona baba seZimbabwe and unfortunately ngalezi sikhathi babehamba engekho amaborder kuthi maseqala isikhathi samaborder kusikwa abanye babo basala ngapha eSouth Africa abanye babo bangaba ngaphesheya laba basala ngaphesheya yibo ke laba aba considered njengomthwakazi because laba bangala bakwazile ukuzigroupa to whatever tribe that exists la behleli khona. Laba bantu labaya they have grown baba isizwe esikhulu. I'm sure they are above 8 million now because I was told ukuthi they are going to 9 million. Umholi waleli qembu usuku manje basezingxoxweni namaqembu aseZimbabwe ukuze bezokwazi ukuthola inqubekela phambili ngokuthi laba bantu basizakale. eZimbabwe unlike South Africa iID yakhona inama digits awu2 aseqaleni asho ukuthi iID uyithathe kiphi region awu2 asegcineni asho ukuthi wena uvela kiphi region so bonke laba bantu bayaziwa we have a database yabo to answer the question ukuthi sike xhumana yini mhlambe nabantu abaseZimbabwe. Yes, there are about 20 political parties aseZimbabwe esikhuluma nawo njengamanje ngoba siyafisa ukuthi before size sikhulume no government as a political party ake siqale si-engage amanye ama-political parties angakhona ngale ukuze sazi ukuthi where do they stand ngale nto eyenzeke eZimbabwe ngoba I don't believe ukuthi ukhona umuntu omnyama ongathokozela ukuthi omunye umuntu omnyama wakubo ashawe abulawe simple because yena umZulu or simple because yena ungumthwakazi or umXhosa or umSuthu. uHlengwa ubesenxusa nesilo samaZulu ukuthi singenelele kulolu daba. We are now making a call ikakhulukazi ke kungangezwe lakhe ubaba inkosi yethu uMisizulu ukuthi akangenelele kulolu daba lokusizakala kwabantu bakithi ikakhulukazi laba abangasakufuni ngisho ukuhlala khona eZimbabwe asebefuna ukubuyela ekhaya bazohlala ekhaya ngoba ngale induku iyavuka kakhulu. I've seen videos of people being killed, you know, a woman was eshawa ngobhushi bemkapa bamhudula bambeka emgaqweni something nje ongacabanga ukuthi ingenzeka komunye umuntu omnyama. Ikhona ke lenzondo thina njengabantu abamnyama esinayo against abanye abantu abamnyama. Siyafisa ukuthi mayiphele leyo nzondo. Kudebo Hospice eThekwini.
Wonke amehlo azokubethenjwa kwimphumela yokhetho lokuchibiyelo lisemakhabeleni kuWard 6 ngaphansi komasipala wasemvoto maphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Amaqembu ahlukene ezombusazwe okubala kuwona i-ABC, ANC ne-IFP akhombisa ukuzethemba ngokunqoba le wadi emva kokuba ikhansela lezimele lesulile esikhundleni salo. Uphume ngobuningi umphakathi wakuWard 6 ngaphansi kamasipala umvoti lapho bekubanjwe khona ukhetho lokuchibiyela emva kokuba ikhansela lezimele lisulile esikhundleni. Okhulumele ABC umfundo Masondo uthi banethemba lokuba bazolithatha leli ward kanti bazimisele ukuletha intuthuko emphakathini. Silaka Ward 6 namhlanje kwi-by election ukhetho lokuchibiyela izinto zihamba kahle, siyakholwa kakhulu, we believe we can pull it off, we can win. Singayithatha namhlanje ama performances siyababona abantu bayangena ngokwekhungu ngekhungu, but lesike engijutwe kusona evuka phansi abantu basangena kancane kancane ngezimo zemsebenzi nemholo ke khona, but intambama silindelele nje inqwaba khona ama-video engakubalela wona la sine support overwhelming and we are very confident ukuthi iwadi sizobuya nalo. Kanti isikhulumi seqembu le-ANC lithi baneqholo kakhulu lokuba bazolwina leli wadi. Usinethemba Hadebe uthi balithembile ikhansela elizongena uSiphiwe Ngidi ngoba usebenza ngawo umphakathi. Silithembile icandidate lethu ngenxa yokuthi umuntu obevele esebenza nomphakathi. Wayekade usihlalo wekomiti lezindlu kukhansela wayephumile ngaphambilini esebenza nomphakathi walaba deliver izindlu eziningi kakhulu ngempumelelo. Therefore umphakathi wala unethemba elikhulu ngaye and sinokukhulu nje ukuzigqaja ukuthi cha sibanikeze icandidate okuyilona lona lizosinikela imiphumela emihle. Khona manjalo ukhulumela iqembu le-IFP uThando Dlamini uthi banethemba lokuthi iqembu lenkatha lizolibuyisela ekhaya leli wadi kanti ikhansela elizongena elikhetho umphakathi ngezenzo zalo. Sizoyithatha iwadi namhlanje izobuyela ekhaya ngoba bekuvedi kweyethu njengeqembu lenkatha, izobuyela ekhaya ke futhi ngoba usanele lo esimbekile okhetho umphakathi akhethwa ngayithi njengabaholi kodwa ukhetho umphakathi ngezenzo zakhe azenza ewadini besithi masingena nje udot udola besha abantu bethi bayamazi kakhulu nele imisebenzi yakhe emihla yenzayo. Umuntu ke nje oyosebenzelayo usebenzisa izandla zakhe, uyabakhela abantu amahholo, uyabakhela imizi yabo, uyakha ama-gate, baningi nje abasikhombisa amasanga abo lawa ahambayo ke asebenzisa ama-remote. Uyambona ukuthi umuntu o-creative kahle kahle, so abantu baka-Ward 6 bazobe bengalahlekile uma bevotela usanele wakamakhaya. Ilelo nathi ithembe esinayo lokuthi asibekanga umuntu nje oyisithuli. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemvoti. Ake sithi shelele etolo mbukelo sobuye sibuye nezinye izindaba. Nina besila sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona esithizo ezihamba phambili. Uzoshiyana ukwenza lokuchibiyela Kwanongoma. Uxhaso Kobulawe Isichotho EMPANGENI kanti APF ingenelela kolwaseZimbabwe. Undlunkulu kaMchizazulu segxe kuphuzo oludakayo kuyintombi njengoba sekumkhobo obonakala sewandile futhi ukhanda isithombe esingesihle ngeintombi zomhlanga. Undlunkulu kaMchiza ukusho lokho engxoxweni neziko lezindaba ngesikhathi umasipala semfolozo kaMbonambi ubusingethe umcimbi weintombi nto okunhloso yakugqugquzelise kolokuziphatha kuyintombi. Lo mcimbi ubusehholo likamasipala khona belu kwaMbonambi. Lezike izintombi nto ezihamba umhlanga zishayeke umviliyelo edolobheni laseMbonambi sihola phambili ke imeya lomasipala uXolani Bhengu namakhansela. Ekhuluma ke neziko lezindaba uBhengu uthi ke lokhu bakwenza ukugqugquzela ukuziphatha kwezintombi ukuze kuma kufika isikhathi sokuthi ke baye emhlangeni ngenyanga kaMandulo zibeke zisazigcinile. Njengoba sewumasipala sayibophezela ukuthi zonke inhlaka zasemfolozi siyafisa ukuthi zibe ingxenye kamasipala. Siyazi ukuthi kuba nesikhathi la okuba khona uSeptember la intombi khona somhlanga ayisuka seziya le enyokeni seziyobona ongangezwe lakhe. Ngakho ke siwumfolozi sibukile ukuthi njengoba kunalama holiday bevalile ema-Easter kubalekile ukuthi asigcine lezi ngane sikhuthaza ukuba azibugcine umntombi bazo singaze siqhamuke sekuSeptember kungaze kube khona idemoni elihlaselayo. Lo mcimbi wezintombi ubuhlonishwe na uNdlunkulu kaMchizazulu nobeluleka izintombi ngokuziphatha. ukaMchiza
uthi-ke izintombi azehlise emenzini amponjwana ngoba-ke kudicelela phansi isithunzi somntombi. Hawu bantu bami, khuzekani intokozo yena ingahlala ebhodleleni. Hey ihlala kwisavana. Ihlala bathi yini draft. Angikwazi niyazokusho nina. Hey lezi ingane zethu intokozo yazo nje isebhodleleni nasekopini elimnyama. Angazi ukuthi sizokwenza kanjani. Ngifisa ukuphosa kodwa kube inselelo ke lokho esizweni sonke ukuthi sinaso yini isizwe uma ngabe ingane zethu zithokoza ngokuthi ziqale zithi nqa into encane seziyadesha ingane zethu. Uzubuke uma seyideshile zizoyidansa zithi zideshile. Hey ubone ukuthi kunzima einganeni zethu. Kodwa ngicabanga ukuthi kukuyena umuntu uqala. Kukuyona intombazane yami iqala ukuthi ifuna ukubonakala lapha phandle. Intombazane enjani? Uphetha ngokuthi-ke aphonse inselelo ukuthi-ke njengoba isihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane phecelezi GBV sidlangile, kumele-ke kubhekelelwe ukuthi-ke ngakubo labo abathola ukuhlukunyezwa ngokocansi bese bancane, bona-ke kumele baphathe kanjani uma kuza ngasezintombini. Izinika inselelo kuyintombi. Asiphenduleni lo mbuzo weyintombi zami ukuthi uma sidlonguliwe le ntombi vele ubuntombi bayabusekho. Pho senze njani ngayo? Ngiyafisa namakhosi ke sithi get deep into this. Sibukisise lento ngoba ireality esiphila nayo. Ukuthi sizozilahla phile ezingane ke. Angiseze ukusho ukuthi intombi kuseyingane. Ayiphela nje ayisenabo ubuntombi. Abuphelanga ngenhloso yabo. Pho senze njani? Sixoxileke nezintombi ekhempini ebusuku. Ngayinika inselelo ngathi ake iphendule lo mbuzo ukuthi sibenze njani? Sibalahla kuphi? Siqhubeka kanjani nempilo nabo ngoba awukho umgqomo wokulahla abantu. Ningangizwa kabi sizwe sakwethu. Abantu sebezonginterpreta bathi ngithe intombi eseyidlwengule azibe mdibi nezintombi nto. Angishongo lutho lapho. Ngithe zona izintombi ngicela zingiphendule lapho ukuze sikwazi njengabazali bazo ukuthi kufanele senze njani ukuze sikhombe indlela njengomama besizwe ukuthi isizwe kufanele sithathe iphi direction ngoba iyona nto njengamanje sikhona, iyona reality esibhekana nayo. Lezi izindaba zo1KZNTV, mina nginguSamkeliso Nqulu, ngibika ngisembonambi. Osomabhizinisi abangama-25 abasathuthuka kumkhakha wezobuchwepheshe baye bathweswa iziqu ngemuva kokuphothula kuqeqesho labo lokuthi baliphathe kanjani ibhizinisi kanye-ke nemali. Lolu qeqesho belihlinzekwa ngabesikhungo esaziwa ngokuthi isingatha ICT Incubator ethuthukisa osomabhizinisi abasebancane. Ongomunye abaxhasi kulesi sikhungo uVusi Zuke wenkampani iDwala uthi bahlabe kumxhwele ukubona osomabhizinisi bethuthuka. Bangama-25 osomabhizinisi abathwesa iziqu ngemuva kokuthola uqeqesho lokuthi baliphathe kanjani ibhizinisi kanye nezimali ngaphansi kwesikhungo isingatha ICT Incubator ethuthukisa osomabhizinisi abancane. Ongomunye wabaxhasi kulesi sikhungo uVusi Zuke wenkampani iDwala uthi kuyabathokozisa ukubona osomabhizinisi bevula amathuba omsebenzi kanti kubahlaba umxhwele ukuthi basiza abantu abakwaziyo ukuvula amathuba omsebenzi njengoba ukwentula amathuba omsebenzi kuleli kuseyinkinga. If uzama ukulungisa, we can all see i-employment ayisekho. Now uthi abantu abazama uqala ama-businesses abakwazi. Yabo? Umuntu uyaba nephupho but iphupho it's not a business. So sabona ukuthi no ukuze sinciphise ama-failures ngoba abantu banayo imbono but mlekelele phela umuntu umnikeza into ezothi mase ibambile akwazi ukuthi abe sustainable aphile akwazi ukuqasha abanye abantu yabo sesiyasizakala nathi ngoba sisemphakathini abantu beza kuthina balindele ukuqashwa ngeke sikwazi ukuqasha abantu bomphakathi even oseduzane nathi baningi kakhulu but uma singena kuma program afana nalawa sibalekelela kwenza ukuthi nabo basilekelele ngokuthi bakwazi bakhule ngesikhathi bekhula bazobadinga abanye abantu njengoba kade besha abanye ngaphakathi ngesikhathi uqala ukudinga abanye abantu wenza lento esifunayo thina qasha abantu bomphakathi sonke manje nathi ke sesiyasabalala siyiDwala sifika nala bengeke sifike khona ngeemployment yodwa. Umphathi wesikhungo isingatha ICT Incubator uthi labo somabhizinisi abebethweswa iziqu yilabo sebephumelele ukuqeqesha bebelihlinzeka okubalwa indlela yokuphatha ibhizinisi nokunye okuningi.
Graduating 25 of our SMMEs that have successfully completed our SMME development program at the incubator in SIDTVET College, Potchefstroom campus. So they get the use of our facilities. We have office space, we have internet, printing facilities, as well as mentorship and coaching. We also do capacity building in the forms of trainings, business development training, marketing training, financial management training, and they get a business development officer that step by step guides them and mentors them in the ways of how they can grow and sustain a successful business. Omunye wosomabhizinisi abebethwesa iziqu uthi ulikhulu ulwazi alizuzile ngokuba ngaphansi kwalesi sikhungo kanti usekwazi nokudala amathuba omsebenzi emphakathini. Ukuthi ngithola ama-trainings angiqeqesha ukuthi ngibe usomabhizinisi ongcono, kwangisiza kwangikhulisa, kwakhulisa nebhizinisi lami, sathola nama-resources njengama-ofisi, ne-mentorship nalokhu uhlobo lokusupporta i-entrepreneur esaqala ungacabanga. Ubunzima nje engingabusho ukuthi uma ungenaso i-structure esiphelele uyidayisela nje ungazi ukuthi wenzani, kuwenza ukuthi ungahleleki. Kanti uma uku-incubator bayakulekelela ukuthi ube ne-business plan. Iplan ikhule lapho ugcina une-growth plan. Ibhizinisi lakho akusabi into nje ezophelela emoyeni, sekuyinto nezizukulwane ezobhenefitha kuyona, okwazi nanokuqasha abanye abantu futhi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisesayidi. Inhlangano eqopha amafilimu kaMabonakude iSokhulu Film Production ithi kona wonke kumsebenze wenziwa kayikhohlwa imvelaphi yakhe ayinesintu sayo. Lokhu kugqame kakhulu ngenkathi iveza amazubele efilimu abayeqophile esihloko sithi Ingoduso Yami. uZamani Mhlongo ngumsunguli wenhlangano uthi ngale filimu bahlose ukuveza indlela okwabekade kwekuphilwa ngayo emandulo. Umsunguli wenhlangano iSokhulu Film Production uZamani Mhlongo uthi ke okwenze baqopha ifilimu ethi Ingoduso Yami yingoba bafuna ukubonisa laba abangenalo ulwazi ukuthi yabinjani inhlalo nempilo yasemandulo uma uyiqhathanisa neyamanje. Ifilimu eshuthele emakhaya nanokuthi asikho isilokishi kakhulu kuyona, so siyenze yaba traditional. I'm the one of ababhali bengoduso yami working together with Themba Thango, so siyenze sayishutha or sayenza yaba traditional because sifuna ukuveza leyanto eyayenzeka kudala when it comes to a traditional. So sizama ukuqhakambisa kakhulukazi isintu kule film le yengoduso yami. So kuningi ke sikuvezayo for ingoduso yami film. Siyaveza nje dala ukuthi impilo yayinjani, because if we talking about ingoduso yami lies esiveza khona from izinto ezazenzeka kudala, like on ingoduso yami film asingiveza ukuthi like kunogesi, siveza kusetshenziswa izibane, all of those things, so izinto ezazenzeka kudala. Kanti ke uThemba Thango ongomunye wabasunguli balenhlangano uthi ke abazimisele ngakho ukuthuthuka begcine sebebonakala komabonakude abakhulu nabo mhlaba wonke jikelele. Ifilm esibizwa ngokuthi Ingoduso Yami, traditional film, siyenzele khona la emakhaya ngenhloso yokuthi ke sifuna ukukhulisa italente kakhulu kuma actors asemakhaya, since sikuma communities akwi disadvantage kwi industry le efilming. So siye sabona ukuthi no, ake sihlangane senze into ezokwenza ukuthi ithandwe abantu bese bekwazi ukusinotice ukuthi ikhona into esifuna ukuyenza. Noma sifuna ukuthi silekelele kakhulu intsha emakhaya enothando befilm, singabala kwama actors nakho konke okwenzeka behind the scene masikhuluma ngofilm. Kanti ngomunye wabalingisi abaqavile bale filimu uthi ke uyazigqaja ngokwethenjwa ngabanikazi bayo ngendima idlalayo. Ubeke sebonga nethuba abalinikiwe lokuzithuthukisa njengabalingisi abasafufusa. Ukuthola irole enkulu kule film kungineza ithemba lokuthi nami vele bengeke bengineza i-character engaka bengabona ukuthi kune potential ekhona kumina, ngoba mhlawumbe abaphathi bayabona ukuthi khona something nami engakwazi ukuthi ngiveze abantu bayibona. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni kwaSokhulu. Ake siphinde sithi isheleleto lombukelo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukeleni nabesilo nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona ihlokwana zethu esithi ngezihamba phambili namuhla.
Kuzoshiyana ukwenza kolokuchibiyela Kwanongoma.Uxhaso kolobulawe Isichotho EMPANGENI kanti APF ingenelela kolwaseZimbabwe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.88 umaqhathaniswa nedola laseMelika bengu-22.36 kupondo waseBrithani libe ngu-19.59 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime ku-2024.05 ounce kuthi intengo yoyilo ongahluziwe yona ibe ngu-$84.94 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukusonga kweMamelodi Sundowns isixoxo se-DStv Premiership kusasele nje imidlalo eyisikhombisa kushiya-ke ezimpangeni zawo zaseSoweto umbango wendawo yesibili ehamba negunya lokumela kwi-Premier Soccer League PSL kwimidlalo ye-CAF Champions League. Ngokwezibalo kwi-SuperSport United yona kuphela ibisengafici Sundowns kwazise kuqaleka imidlalo yangempela-sonto isendaweni yesibili kodwa yagcina kweyesine kulandela ukubanjwa kwayi-Chippa United ngegoli elilodwa ngapha nangapha. Kungokuqala kuba umbango wendawo yesibili okungangatshanzi ukuthi uzoshuba ube phakathi kwe-Orlando Pirates, Kaizer Chiefs kanye neSuperSport. Wonke-ke lamaqembu abambene ngamaphuzu angama-40 ahlukaniswe ngamaphuzu kanti kokubeka ke-Pirates endaweni yesibili besilandelwa ke-United bese kuba ke-Chiefs kweyesine. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatshwe isikhotha zasedlebe kokoshanise mabedlane siyaguqa besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.